ayikho into okuthiwa zingozi kaKhisimusi. Into enza ingozi zibeningi ngalama holiday. 1, udrayiva wequantum ohlezi drive quantum one experience ngalo usuke ehlile esemakhaya liba nje umunye oyithithizelayo nje. 2, khona one license ayithola benga drive all along sethola imali ebonus athenga imoto sazothithiza emgaqweni. 3, khona oshiwe nemoto ngenxa ukuthi ngeke ifike emntubi imoto yasala egoli uzosala idriver lo muntu lo akajwayele uyidrive umnikazi wayo sazothithiza futhi. 4, inkampani zama-truck ezinye zazo zivalile khona betoha babambile abanayo experience bebamba nje kancane bephinde beyeke uzobe hamba nge-truck ngoDisemba uzozelelale khona kuningi nje. Hayi ukuthi ingozi kaKhisimusi, hayi ingozi kaKhisimusi khona i-carelessness ekhona nje ngalezo khathi kuphela. Omunye uyidakela ukhululekile uyidakela uhamba nabangani uyadrayiva yebo kodwa uyikhululekela ngale ndlela ukuthi uze edrive idakile enze noma kanjani. Hayi ngoba kuzingozi kaKhisimusi, hayi kokho izinto nengozi.